Tonto Joselinda Veshisayo Nomissimos Tonto Ngithi mina brazo yami uyazi ngikuthanda uphi umthandeni igcokami ukuthi ezokwenzani ezodlala wena umshini emhlengeni sinakho wona uma wena umhlaba uzohlenga emhlaba wami nawe Pegale. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mecho. 3. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Ja, mas ja. 1, 2. 1, 2.